Hey. Oh, izama. Izama mnganami. Yazi ngizange ngithembe mangitshela ukuthi lela drug lelana ngakwenza ube in love. Yo. Kwenzakaleni? Okay. Shuthi that day sibuke nika lawa majida ama drugs ne. Ngahlangana noSindi akhala. Okay, ngam-approach asekhona. Ceda lapha ngitshela vele ukuthi ngikhumbule kangakanani. Ngamnika lela drug lelana. Guess what happened? Ukuthanda kakhulu. Correct. Manje la majida lawa bekashaya nawo. Ngeke uyikholekele. Yabona kuwo wonke la majida la bantu bayajoina the time is a party vele. Akekho noyi-one okwamthinta. Ngisho ukumbamba isandla lutho. Hayi yokiss ke angiyikhulumi. Hayi wena, ushuthi lo mntana bekaloyana. True love vele bengekho kunyanga kwenza shuthi kade vele ngithanda. Wena abuloyana. Kukwambi kakhulu. Ngitshela ngogogo wakho ubuza ukuthi wena abuloyana. Ya bengiloyali. Ngazama ukucheatha ngahluleka yabo. Shuthi vele ngathi bengizwa vele ukuthi lo mntwana usamthanda. Hayi ngithini. Hayi yazini siyeke vele le ndaba. Wena iValentine yakho benjani likwenzeni le drug? Be right azona mara nginikanga umuntu le drug. Why not? Hayi ngoba ngiyamthanda umuntu wami ni right relationship yami njengobinje. Hayike. Yazini ngishela ngiyobona la amajida. Yes since ngifonela la amajida la ngikusena ngathola ucingo. But ngiyabona ukuthi Amantombazana le girls. Yo, amjolo fiske. Phinde bangibona nje. Yo. Hey baba Khambani kanjani hloboni yomuzo longibuza wona after kumbetray kangaka nalomngane wakho. Ukhuluma ngani manje? Angithi wena noSigora mfethu lingihlanganise nalomntana lona aze nangihafisa imali. Onglithi ufind out ukuthi umntana lona igama lakhe akusumini enhle. Igama lakhe la kaMampela uSindi. Hayi baba mina ngiyazi ukuthi ukhuluma ngayo. Uzoyazi kanjani le ndaba kanti wena ubusiness isicela mngane wakho Peter. Wena uPeter mangayithola le ndaba le angazi nokuthi uzokwenzani. Baba ungayenzi into ucanga uyenza. Ngoba lo mntaba ngiceda ukumthola. And thanks to le drug engangidayisela lona. Akusizi ukuncoma idrug. Because already noPeter naye sekayacava ngale ndaba yakho nalomntwana. Hayi athi ngiyobona iphil cat. Hayi. kunini ngifuna la majida. Ngawanda kuphi? Awusho ngathi ngikuphi? Bathini kimi kokhuluma nami? Azange ngathi uhlukane noSindi. Oh that day angizange ngakuzwa mina ngisicabangela isithando sami. uSindi uyazi ukuthi wena kweshell refill or akazi? Logo. That was just an act. Sasenzela ukuthi ngicabanga ukuthi ehlukene nabo while thina sijola part time. Benenza mini sleep. Naso kwenza uyiswa vele. And speaking of ilima, ngizwile bathojola no refill. At least manje uzwe kahle ke. Iyathusa vele i-relationship yakho mfana. Qala nge-13 kuthatha iValentine. Asi Valentine kuphela. Bengimise na ku date. Mfana semathandweni ne. Kakhulu mfanami. And shout out kulela drug lela bangitekisela lona uCooks noSpar. Wathenga iValentine drugs and manje uthola ama after effects akhona. Awusho mfana wathengela injani? Mfana ngathengela ipink neli white. uSindi urefill wadla elipink eli half nami ngadla elipink. Waphinda futhi yena wabuyela wadla eli white lonke. Ngazibona ntana ukuthi relationship yakhe ngazibona ukuthi wena safana yabo. Hayibo, hayi. Kwenzakalani hayibo? Kwenzakalani baba? Ngiphuma nje ngibona usondile. Hayibo. Awunamarabi wena. Awena zama mnganami. The feeling engizwa. This is power.
Khuluma ngani manje? Yabona etheme ngihamba la elokishini shayirana ngifuna la majida la. Ngibona abantu abaningi bakhuluma vele ngala ma side effects wale drug. Oh, kusho ujabulisa abaningi naphinde akhalisa abaningi. So, ana le power ngizwa we must create more. Hayi no, ngeke sikwazi. Why not? Bana ngasivina. Awukhumbula phela ukuthi wena the chattel kicked you out and since lokuya le upload leya wayenza and awuna protection at all. Bonke bakufuna phansi. Yabona besilungise le ndaba ecartel as soon as possible. And amajida wakukhumbula heartbreak and awusafuthini. Alaba bana choice. Bamele basenze nami bangigoleka vele la. Futhi azina samshebenzisa ama-receipt we-stuff esisho. Ngimali kamashonisa nyenza inkinga singabuya nanini mina manje nganebona